Hey Magic ndoda mfethu yazi into mfethu kumele ngikutshele yona mfethu yazi. Isithini manje sinqamo? Hey inkinga mfethu yazi ngathi bese ngiyangiqhatha nolokhona noMasenga. Manje mfethu yazi awufuna ukuthi ngathi ngiqhathe ubhuti bandawonye mfethu abalama na bahlala emzini owodwa mfethu. Manje mfethu angale ndo ngikutshela kanjani ndoda. Kodwa kusho ukuthi uMasenga kunento ayenzile. Wena lo ongafuni ukungitshela yona. Inkinga mfethu yazi angifuni kube umuntu omubi mfethu ngiqhathe obhuti mfethu yabo mase senizondana ngenxa yami. Yazi ukuthi ngingavele uyisho lento manje. Mfethu yazi vele uyisho ukuthi uMasenga kuyenzeni. uMasenga mfethu yazi mfethu yazi walala nentombi yakho mfethu uNana. Ini? Walala nentombi yakho mfethu uNana yabo wayicanda nje mfethu kaningana futhi. Ngani mhlawumbe kwaphela no4 months eyibamba nje mfethu. Akuthini? UMasenga lo mdlalo awudlalayo. Sizodlala ndawuzoba muhle. Mfethu uzombulala manje mfethu uMasenga. Hayi no, ngeke ngimbulane. Ngoba umfowethu kodwa ngiyakuthola ukuphumula ngisaphila. Sithanda sami, ngiyabona ngisawubheka uMagic ngale yazi? Okay. Masenga, Sure mfethu. Khona ubosi ngala mfethu. ubosi. Sure. Mvale. Khona ubosi la? Khona ubosi yazi. Awuthi ngibingelele. Aya, sithanda sami, sengibuyile yazi? Okay, stand. Yeah, baby. Magic la sithanda sami. Unjani uSine? Mfethu, akuyena uSine lona mfethu Magic. Bengithi uSine lo bekhona la izolo. Unjani ke mbani? Ha, Masenga kade sibanga kuthina la kwani? Mfethu, ngiyaphetha kuyena. Hayi engathi ngizoyimela ke nje nalento yakho ngiyahamba futhi. Usuyahamba nonke. Unonke Mfethu, yabona ukuthi njani mfethu. Hello? We are calling you mala interview yenzile ensukwini. So you got the job. Tomorrow you may start. Oh, kwayindaba ezinhleke lezo. zithini indaba ezilethini? Ngithola umsebenzi. Uthola umsebenzi? Okusho ukuthi le nsangu le uzokwazi ukuyidayisa ngaphakathi enkampanini. Iman. Udayisa ngensangu futhi. Boka mfethu kusasa ungabusayixhawuza emsebenzini. Sesiyakuphoqa lo msebenzi. So nikeza lo wesibele wefike lo interview. Ungayihluphi mfethu. Wakho umsebenzi. Magic. Mfethu. Ufonguzisa ngobusi. Manje usumsebenzi futhi manje bafa. Inkinga yakho. Umsebenzi awusawuthola? Awusawuthola ngenxa yakho wena. Insangu. Yes mama, sho mfethu. Salute mfethu. Hamba kahle kodwa. Awukhona mfethu ngeza ukubona. Yes nqamu mfethu. Angiboni kahle lento yakho ukuthi uqhatha abantu bandawonye. uMasenga noMagic. Abathi uMagic mfethu wangitshela wathi hayi vele ngeke ngambula lo Masenga. So mfethu yonke into igrand. Ungakhathazeki. Kungcono ke mawusho njalo. Hayi izobonana. Hayi ngizokubona mfethu. Yosnabo. Awufethu. Imalapho mfethu. Masenga. Angibasayela mfethu uMagic mfethu. Awenzeni manje uMagic mfethu? Mfethu ngivalela ubusi izolo yazi. Ehhe. Ngiyamtshela ukuthi igama lakhe ubusi.
Yena mefika mfethu umbiza ngayo yonke inhlobo amagama mfethu. Awu sorry mfana kithi, awu sorry Elo mfethu. mfethu agcinanga futhi nalapho Hawu. siqala. Izolo mfethu ngithola i-call, ngithola umsebenzi yezwa. Ha, Ngiyafonela mfethu emkampanini. Kuthiwa ngize mfethu emsebenzini kusasa ngizoqala. Hawu mfethu akhuluma ngane nethi ayike sesithola ithuba lokuthi uzodayisa insangu ngaphakathi. Kanti ifoni bingava ukuthi bayezwa mfethu ngiphunyelwe umsebenzi. awu sorry Masineka mfana kithi, awu sorry mfethu, awuzama ukukhuluma naye mfethu. Kodwa ke mfethu yabona into abazoyenza mekuthi ufuna siqhubeke sidlale rough game sokuqhubeka nafa namsidlale. Mfethu. Mfethu awuzama ukukhuluma naye mfethu matching mfethu lentweni yabo. Sorry mfana kithi, sorry baba. Kodwa sidlala mfethu ngicela lapho. Ukufika ukhulume naye mfethu. Okay mfethu. Ayizobhekana nabo. Sure. Manje uzobuya nini? Ayingeke ngifanele ubuye phela ngidasiporekile ungekho ndoda. Ayifanele ubuye kade wahamba. Oh right. Ngangena. Alright na. Hey, kavakashele wena Magic namhlanje kwenze njani? Hayi lutho kuhamba kahle kodwa le mama. Hayi ku-right. Hayi ngi-right mfethu. Mfethu ngizocela usizo lwakho kahle. Kodwa hayi makwele imali anginayo. Ngisiza ngayo yonke into kodwa hayi imali. Hayi khulileka kuyona imali mfethu. Ngizocela nje mfethu ungiboleke umlaki yabo. Manje kunengane ngifuna ukuyiletha ngabe ngiletha lapha ekhaya. Manje uMasineka ngimthemba uMasineka yabo. Sosuka ngonela izinto angazi noma awunankinga nje. Ngeke kube isikhathi eside. Oh, alright, hayi ngakusiza makwilo lo sizi. Bengitshela ukuthi hayi usizo lemali. Manje uzothatha isikhathi ngakanani? I'm not sure kodwa phela ngiyacela mfethu unginike angazi anginayo isho ukuthi kube isikhathi esinganani. Hayi phela nami phela indlu yami lena ngiyayisebenzisa ngingathatha isikhathi eside. Hayi khulileka. So unale pasa lapha? Ya ikhona. Ngizobona lapha ekhabethini. Alright, sure. Hey madoda. Hayi zabuya right la. Right. Oh yeah. Hey. Yeah. Thindele nga. Yebo mama. No. Angesayini number 5. Umuntu ohlala lapho umtshela akhombise number 6. Hayi number 6 uhodwa uzobona into nokho khona uzomfica khona mama. Ungcono. Hayi ungcono okay. Senginde wena. Sure. Hayi khona number 6 la. Ngena ikamera nalika left. Yes. Alright. Uhambe kahle wa? Ngiyasho khona. Kama simajabu. Yazi njalo ngiphume kumuntu oyesitore cash so somele ngisheshe ngigodukeke. So isikhathi sengikhona manje. So ngoba ku12 manje usho ukuthi wena uzohamba ngabo 4 la. Hayibo ngizokubhedela wena uzohamba ngopast 12. Awuthi ngibe ngithandaza-ke. Ayithandaza kodwa kuzike sakhe isikhathi samile. Okay. Baba Nkosi, uNkulunkulu Thixo namandla wonke. Ngikhuleka kuwe Baba Nkosi. Imvula ihlezi ibehlela abantu kodwa nakumina size yehla Nkosi. Hawu nangomama lapha kwami. Nkosi ngiyacela Nkosi umenze nje yafike zonke izinsuku. Ngiqhubeke nje yelo engisikisa umama lo engisikisa Nkosi ngiyabonga uNkulunkulu ngiyabonga Thixo ukuthi uvula inhliziyo yakhe ezikumina Nkosi. Hawu ngibonge uNkulunkulu ube nami kule ndlela engizoyihamba ngiyiqala Nkosi kodwa ngibe ngingasayiqedi Nkosi. Amen. Hayi ngena embhedeni mama. Yes, ngena embhedeni mama. Nkosi yami uba futhi lo.
Hey, abantu abavethana ukuphazamisa. Hey. Hawu, Masine. Hey, kamyam. Masine. Hey, ngale ninganje Masine. Masine please nana Masine. Kodwa ngithanda ufuna yakhe ngofo. Mama, Okay. Hawu Masine ngale ninganje mungeke ubuyile the ngesinye isikhathi. Kuleka kabiyam. Ungasabi nkani. Futhi wena uyazi ngani password yale mama? Hayi. Nonke niyabona? yebo. Mama, ngiphansi ngiyaphansi. Hey, Jesus. Ngempela kaJithi mina bengizobuka mama ufune lana. Hayi bazohamba Masine. Aphethe siphazamisa sifokasela. Majithi sihamba isikhathi njalo. Sihamba isikhathi. Sibona imoto sonke. Nayithanda? Yeah. Ha. Kodwa Masine ubungeke nje ulethele ingane ngesinye isikhathi. Afethu awumafethu 2 hours bese ngane yakhe siqedile imoto. 2 hours Masine. Sure. Yebo, sabe sanjani? Majithi sihamba isikhathi. Siyadla isikhathi sakho. Bazohamba manje. Kodwa ingane. Manje impela Magic mina bengizobuka ama-movie ngempela nje nezingane egcwele indlu. Bazohamba manje. Kodwa Masine bengeke ukuthathe le ngane zakho nobuka nama room 10 lapha ngale dining Masine uthathe laptop nihambe nayo. Ngicela Masine. In 5 minutes ngiyagoduka yazi ngiyahamba. Masine bonke yenza. Kodwa ingane. Hazo na Magic ngijwayela. Uyasaba. Suka. Sebezohamba awubheki. Awusebezohamba. Masine uyabona yenza phezulu. Afethu mangani besiphazamisa mfethu. Hawu futhi ubona ukuthi mungiphazamisa. Hawu. Yikho inkinga phela imoto besiphazamisa, hayi? Afethu, asambeni. Uzani. Thobe siphazamisa wafu. Uma usona phela. Uma. Thobe siphazamisa. Manje yini osayihambela ngoba sebehambile. Afethu besimele ukuphazamisa nje, uthe siyaphazamisa nje. Ngona sambe. Nisahambelani ngoba sebehambile. Sane laptop yakho ne. Motherfucking beat.